If igama lakho nguMbali owangase section 6 eMadadeni Newcastle ngase Cousins ubuza la. Wembals ubuza la. Shuthi ngolesithathu. Ngolesine man, not ngolesithathu. Ungizwe kahle. Ngolesine bengithathe umngane wakho lapha eStanderton. Ngithathe umngane wakho lapha eStanderton. Njuze ngihamba nomngane wakho nje bengihamba kumnandi. Umngane wakho lona uyislender, mude, unehwanqa, unamashiya nehwanqa, umpofunyana nje, muhle nje ugel, muhle shem. Shuthi ngimthathe lapha ngaseStanderton siyehla naye kumnandi, kumnandi. Ugel mangabe sifika la, sifike eFull Crust, sagibeza umunye uguy. Kanti uguy i-boyfriend yakho, ne? Kanti uguy i-boyfriend yakho uthi usuke eJohannesburg ube ne-interview ngolesithathu ngoba kulesine ebuya lokho ehambe ngeweekend, ne? Hayi mase sihamba endleleni kwenzeke kwangena igama lakho mfethu, uguy wakho bebuza ukuthi amtheni nomambaliza umuntu wami, ukuyambona kule weekend ngoba ngingekho. Athi ufriend wakhe hayi lokhu ngamgcina ngathi nginayo 3 weeks back ekhaya lounge. Athi uMbali sengiworried ngaye nangendlela segroove ngayo. Kusho i-boyfriend yakho. Athi futhi ngikubonayo ngiyazi ukuthi khona izinto ezirong engazenza kuMbali I cheated and stuff. But engikubonayo ukuthi uMbali manje sekhane pay revenge and ngathi upay revenge kayona. I-boyfriend yakhe isho kanje. Yathi ngathi upay revenge kayona. Hawu ngakhuza ngababaza ngathi hawu. What does that mean? So alokhu nje kumngane wakho athi umngane wakho akudefendanga lo Sathane. Athi umngane wakho mfethu Mbali izinto asebezenza manje. Uboyfriend akho usho samilke athi wenzani mfethu ngibona konke mina ngiyabona ukuthi nje nedi ngiyithulela. Athi umngane wakho ngoba bezise ekhaya lounge ngo3 weeks back. uMbali kwafika umuntu udokotela ngaze uhamba ngemoto emhlophe iVW emhlophe. Usidakwa vele uyaziwa. Ethi nje canga asile kanjani lo guy wafika unele nje wasithenga utshwala. Uzibhilethe wayikhokhela yena. uMbali wahamba naye uguy after. Umngane wakho utshela i-boyfriend yakho leyo. Athi boyfriend yakhe angezwa mfana sengezwe nje ukuthi angazi uthini but uthi ngazi athi yabona noma usezwa amanyala. Usho kanje i-boyfriend yakho uthe ngezwe nje nokuthi noma kuthiwa ngenzani phela naye nje akusekho mnana amanyala upay revenge kayona. Usho kanje u-boyfriend yakho ngazi ukuthi into ethi upay revenge kayona but usho kanje mfethu ungihethile umngane wakho uyikhiphile mfethu indaba zakho angazi wena ngazathi futhi khona umunye ubaba wena ubaba uhamba ngeRanger uyiRanger yakhe ino-green base ngazi wena yabo baba lo ushonele umfazi kodwa wena akaqedi nokuzila kusho njalo yabona nje kuningi kade bekusho kodwa nje umblock lo mngane wakho umblock lo mngane wakho ngathi angazi noma mama yakho yakuvumela umblock uyidama lendoda yakhe ikhuluma indaba kodwa umblock nje lo mngane wakho angazi bathi futhi wena ngabona ifoni lo ithelile nqomba manga ukuthengele kini bangithenga ngani ifoni ngibengena ngibe negate elivulekile